Nginibingelele la esichaza khona kabanzi ngamaphupho. Namhlanje-ke esizokhuluma ngawo, sokhuluma ngamaphupho achaza ukugadlwa ngesichitho. Sokhuluma kabanzi ngawo ngoba abaningi bawabuzile lapha kuma-comment ngibonile. So, ngithe ngizozama ukuthi iy'mpendulo ngiy'hlanganise zonke. Nawe uma unombuzo buza kwi-comment, sizokwazi ukuthi sikwenzele eyakho ividiyo eqondene nawe. Sizobe siphendula lo mbuzo-ke phela ozobe nawe uwubuzile. Amaphupho achazwa ukugadlwa ngesichitho noma ngithi-ke akhomba abathakathi ilawa-ke. Ukuphupha ithoyilethi. Ithoyilethi-ke uma uliphupha ngithi nje kancane qaphu qaphu, lisuke lisho isichitho. Akukho kuhle ukuphupha ithoyilethi. Omunye uke uliphuphe kukhona nezinto zakhona, uthole ukuthi kukhona iy'mpukane, kukhona ungabalani lokhu okufica khona. Engingakusho ukuthi alikho lihle lelo phupho. Ebese kuba ukuphupha umuntu ekudunusela, number two. Siyazi ukuthi vele nje ukudunuselwa kuyinto vele engekho yinhle, kwanawe olalele la ongeke uze uyithande uma kungathiwa khona umuntu oyenza kuwe, ayithandeki. Ngakho-ke lelo phupho lisuke libika ukugadlwa ngesichitho. Kusuke kunomuntu okusebenzisela imithi mhlampe nje engalungile, kube ukuthi uyagadlwa. Ebese-ke kuba ukuphupha umuntu ekujaha enqunu, mhlampe ugijinyiswa umuntu kodwa lowo muntu uma uthi uyambuka, uyabona ukuthi hawu lo muntu phela akagqokile. Ngabe-ke lokho kusho ukuthini? Lokho kubika ukugadlwa ngesichitho nakho, isichitho esibi kakhulu kumele ulisukumele. Ebese kuba ukuphupha unamba two, lapho kusuke kuwukugadlwa nje ngesichitho esibi, siyazi-ke sonke esiphehlwa ebusuku, kuyenzeka kube isichitho sesehlukaniso. Iy'chitho nazo zihlukahlukene, kunevidiyo engiyifakile nje ngichaza, uma-scroll-a la uzoyibona. Ebese kuba ukuphupha umchamo, ukuthi wona umchamo-ke uma uwuphupha, isichitho naleso, akukho kuhle. Bese kuba ukuphupha izimpethu, iy'mpethu siyazi ukuthi hhawu ziyanyanyeka nazo isichitho, liyayichaza nje bha lelo phupho. Ebese-ke kuba ukuphupha izinaliti, izinaliti eziningi nje uy'bona-ke lapha ndawonye. Abanye baze bethi mina ngike ngiy'phuphe zifakwe ekhandleleni. Lokho kusuke kuwukugadlwa ngesichitho okungenzeka ukuthi kunabantu abagangayo kuwe okanye ekhaya lakho, yabo. Ebese kuba ukuphupha ikhandlela elimunyama. Incazelo yalo-ke nayo silichazile lapha kwenye yamavidiyo, ikhandlela elimnyama usunga-scroll-a uyibone ukuthi ikhandlela elimnyama lisho ukuthini. Kahle kahle nalo uma uliphupha nje kusuke kuyisichitho, akukho kuhle ukuliphupha. Ebese kuba ukuphupha indwangu emnyama. Lapho-ke mhlampe uphupha kukhona ogqoke iy'ngubo ezimnyama ezifihla ngisho ubuso obumnyama. Lapho-ke usuke ugadlwa ngesichitho, lapho kusuke ugadlwa ngesimnyama, isichitho sesinyama, yabo. Ngingasho kanjalo ukuthi isinyama sesichitho, ya ungabeka kube ukuthi kodwa isichitho esihambisana nesinyama, akukho kuhle. Kwesinye isikhathi uy'bone nje uphuphuma abantu abagqoke iy'nto ezimnyama. Abanye baze bahambe beyogeza noma ngithi bayogezwa isichitho. Isinyama njalo, eish ngixolele. Ukuphupha izintuthwane eziningi. Uma iy'ntuthwane uy'phupha ziningi, isichitho naleso. Ebese kuba ukuphupha iy'mpukane ey'ningi, nalokho futhi kuba isichitho. Ebese kuba ixoxo. Kunevidiyo lapha ende esiyichazile sikhuluma ngexoxo ukuthi-ke lona lisho ukuthini. Ngichaze kabanzi kuleya vidiyo, la ngizothi nje qaphu qaphu. Nalo liyangena kula maphupho okugadlwa ngesichitho. So, ukuliphupha akukho kuhle ukuphupha ixoxo. Ngamele ukuthi usukume nawe ulisukumele iphupho lakho njengoba ngishilo ukuthi mase uphuphile phela njengoba bekuyisibonakaliso sukuma, yabo. Ebese kuba ukuthi wena ephusheni lakho uphupha ubona umuntu ephalaza, kusuke kuyisichitho la leso. Kwesinye isikhathi uphupha usesikhathini okanye uphupha umuntu osesikhathini. Abanye bathi kuma-period ey'nsukwini zakho. Nalokho kusuke kuyisichitho, akukho kuhle, yabo. Kwesinye isikhathi uy'bone usuphupha umnenke, siyawazi-ke umnenke. Lapho usuke ugadlwa nje ngesichitho esibi. Komele usukume-ke uzame indlela yokuthi wena ugezwe, noma ucele inombolo la sikuxhumanise nogogo ongakusiza. Ukuphupha wenza ucansi, ukuphupha wenza ucansi siyenzile ividiyo sichaza ngakho. Nakho-ke elinye iphupho leli elihluke kaningi, elichazwa ngey'ndlela ey'hlukene. Lana nje lingenile nalo emaphupheni esichitho ukuthi kuyenzeka uphuphe wenza ucansi kube ukuthi-ke leyo nto isuke ibikani? Ukugadlwa ngesichitho, yabo. Ebese kuba imali. Imali isho iy'nto ey'ningi siyazi ukuthi ibuye isho inhlahla, ibuye isho okunye. Kodwa-ke uma uzoyiphupha iningi nje inqwabelene impela, kusuke kuyisichitho leso. Akufuneki ukuthi imali uma uyiphupha, uyiphuphe ize ibe ningi kakhulu . Usuke ugadlwa nje ngesichitho. Bese kuba ukunyathela ngezinyawo, uphuphe unyathela ngey'nyawo, isichitho naleso. Kwesinye isikhathi uy'bona-ke uphupha unezandla ey'ngcolile, naloko kusuke kukhomba isichitho. Uphuphe ukhamba olubomvu, ukugadlwa ngesichitho. Ebese kuba ukuphupha izintwala. Ukuy'phupha izintwala nakho akukho kuhle. Kungenzeka ukuthi khona abakugadlayo ngesichitho. Isichitho sihluke kaningi njengoba ngishilo, khona nesey'ntwala. Mhlampe-ke nje wena leyo nto leso sichitho sey'ntwala sokwenza ukuthi siyaziba uma uwedwa kanje, kodwa mase uphambi kwabantu usuyay'nwaya, uy'cinge, uy'phuquze, uy'phuquze zizokudla iy'ntwala ngoba uphambi kwabantu, siyathanda nokubukisa ngawe. So, kuba kanjalo. Ungayicela inamba la sokudlulisela kugogo ozokwazi-ke ukuthi noma umkhulu ezokwazi ukuthi ekusize. Bese kuba-ke izimbongolo, uma ziningi nje zindawonye uy'bona ephusheni, akukho kuhle nalokho. Kodwa khona ividiyo ebengiyenza ngichaza ngayo imbongolo. Kodwa uma usuy'bona uthi ziningi zindawonye kanjani njani, kusuke kuyisichitho leso, engingakusho ukuthi akukho kuhle. Okwakho nje ukuthi usi-inbox-e sikwazi ukuthi sikuxhumanise nogogo noma umkhulu osiza phela ngakho ukuthi esize abantu ngani? Ngazo iy'chitho nokunye okuningi ngoba phela akagcini lapho, kuningi futhi okunye akwenzayo. Ebese kuba iy'mpethu. Iy'mpethu-ke uma uy'phupha, siyazi ukuthi vele-ke yinto engathandeki leyo kwanawe nje ongathanda ukuyibona. Ngakho-ke leyo nto uma uyiphupha ibika into engekho yinhle, kahle kahle ibika isichitho. Kusuke sekumele-ke wena njengoba usubonisiwe, kahle kahle bekuyisibonakaliso, sekumele wena usukume wenze umnyakazo, uy'lungise kungaze konakale. Ebese kuba ukuphupha umuhlwa, siyawazi sonke umuhlwa. Umuhlwa usuke ubika nawe isichitho, abanye-ke bake bethi ubika isifo, kodwa uyangena la emaphusheni okugadlwa ngesichitho. Nokuphupha umuntu umbona ethoyilethi nje ekaka noma ngithi eshaya unamba two noma eshaya unamba one, isichitho esibi kakhulu leso. Noma wena uyaphupha uhleli ubona abantu benza ucansi phambi kwakho, nalokho futhi isichitho nje, akukho kuhle ngoba vele akekho umuntu ongathanda ukuthi ebukele into ekanjalo, uyabo? So, akukho kuhle lokho. Ukuphupha usendaweni emnyama nje wena awuboni lutho usendaweni emnyama, lokho-ke kusuke kubikani? Ugadlwa nje ngesichitho esihambisana nesimnyama. Kungenzeka kube ukuthi kuzoba uzongenwa nayisinyama, kuzomele ugeze, ugeze isinyama. Kwesinye isikhathi uphupha amashongololo, isichitho naleso esibi kakhulu. Uma kuwukuthi-ke udinga ukuxhunyaniswa nomuntu ozokusiza ngaso isichitho, nezinye-ke iy'mbiza noma iy'washo, ungasithinta ku-inbox sokudlulisela kugogo noma umkhulu. Kanti uyakwazi ukuthi-ke ubuze umbuzo kwi-comment, sizokwenzela eyakho ividiyo nawe ngokukhethekile, ebese siyifaka ku-YouTube. Ningakhohlwa phela uku-subscribe-a, nisilandele ku-Facebook, nisilandele ku-TikTok. Ku-Facebook naku-TikTok ungasi-inbox ucele inombolo ka-WhatsApp noma ucele inombolo yomuntu-ke osuke udinga usizo kuyena. Nisale kahle.